Next. Okay. Ubalola. Minute. Minute. Okay. Ufuna grade ba minute? Grade 6. Uphaseleni weminute. Iyona itholile ngasebenzi umbrella. Okay, umbrella. Siyabonga mina. Next. Ubalola. Kekela bantwana. Ufuna grade ba kekela bantwana? Oh, grade 6 bot. Okay, grade 6. Utholile ngasebenzi kekela bantwana? Utholile dish. Yeah, okay. Okay, kekela bantwana siyabonga. All right. Kavele lo grade 6 namhlanje. Oh, next. Oh, yeah. Ubani ngelosela? Okay. Ustawuthi lo lana. Ustawuthi yena ufunda grade ba? Ufunda grade 7. Ustawuthi ke yena usiphathele namhlanje. Hayi wakhuluma ustawuthi phela kunanizana. Ustawuthi khona waphatha umzali wakho manje. Namhlanje, ikomo lokho ngitholile ongasebenzi uqeda ukuthola umntwana ukuthi ngilo